Zizothwala kanzima izigidi zabagibeli ekuqaleni kuNtulikazi. Inhlangano enkulukazi yamatekisi iSANTACO ithi ukwenyuka kwemali yokugibela yinto yaminyaka yonke. We are expecting taxes to increase between 10 and 25% depending on the areas involved. Ezinye izinhlangano ezingaphansi kweSANTACO azineme neze. Inhlangano ye-Alexandra Tax Association ithi ibingakaziswa ngokukhushulwa kwemali yokugibela. Ngokunjalo nenhlangano ehlanganisa i-Alexandra, i-Runback, i-Midrand, i-Sentin, i-Amster ithi ayazi lutho ngalesinyathelo. The price increase will be determined by Amster chairperson and his executive, and Alexandra, of which is Arthur, and our executive. The adjustment or the figures that has been confirmed by SANTACO, the communication was not it wasn't included or discussed with us. Lezi akuzona izindaba ezimnandi kubagibeli. Somebody must come in as a government and the whole stakeholders to come in and solve the problem, because now suffering of the people is very high in the country. Amatekisi abesebenza nesibalo esincane sabagibeli njengoba kuvunyelwa amabili ngamashumi ngenxa ye-COVID-19. Lokhu sekube nomthelela ongemuhle emalini engenayo kulomkhakha. Izinhlangano ezimbili e-Alexandra zithi zizomisa uhlelo lwazo lukakhukhulela ngoqo wesiteleka ebesizoba mhla zingama-22 kwephezulu uma ungqongqoshe wezokuthutha engamemezela okuzobagculisa okuzokwenza abathole ukuphefumula kulomkhakha. Thina sifuna next week ibe ne-date. Bakune-date eshort ngelanga eliso yonika abantu bamateksi imali engaka malini sizwana nayo sizasimisa istrike. Basingazwani nayo siyaqhubeka nestrike. Kulindele ukuthi ungqongqoshe uMbalula amemezele imali ezotholwa ilomkhakha ngesonto elizayo. Kusenjalo inhlangano yamatekisi eTshwane ithi ukukhuphula imali yokugibela angeke kuvimbeke, kodwa kudingeka kuba kuxoxiswane nabathintekayo. Ukukhushulwa kwamanani okugibela kuzoba nomthelela ongemuhle kwezemali. Inhlangano yaseTshwane ithi izoqala ixoxisane nabathintekayo. First are going to increase. But we don't, up to so far as SANTACO Tshwane, we don't have a fixed date when. Remember, everything was just a mix-up with this COVID-19. So we still have to do the consultations. We have not started yet.